Nizim Africa sanibona nithumela ngabusheni ende lo ngokusithoba okukhulu kubulisa ingadla isitimela semampondo kuthawuthi rightly from 180 ENM Road Mondio Johannesburg. Mntaka baba siyatholakala futhi endaweni yase Rustenburg Northwest siyatholakala office number 146 President Mbeki Drive Unit 5 Rustenburg CBD. I repeat again for our new office address. We are at 146, office number 146, President Mbeki Drive, Unit 5, Rustenburg CBD, Fashion Walk Buildings. I repeat, Fashion Walk Buildings. Uzobona umufika laphayana ko Fashion Walk Buildings. It is something more like a small shopping complex. La kuthengisa khona impahla, abantu bayathunga izinto. Mina rightly upstairs la ngisebenza abantu khona. Kuyadumedisa, sanibonani, dumelang, absheni and hello. Mamela ngwaneso. Kunendaba ethi kunemali yezipoki. Imali eyipoki Dr. Uti uyayikhipha na. Imali eyipoki uyakwazi ukuthi sihambe silande nasambe nawe silande imali eyipoki. Okay. First and foremost, I want to tell you about a secret cave. A secret cave. Yase Mountain View, between Mountain View and Innerdale. Just right in south of Johannesburg, between Mountain View and Innerdale. There is a secret cave there. La ngifike ngisebenzela abantu khona, especially abantu abazinto ezinkulu, into zabo $500,000, into zabo 400,000, into zabo 600,000 ngibayisa lapho. Lapho kule cave like what I understand usala. There is amabhodo akhona, it's about amabhodo ama 3 foot amakhulu angaka. Ngaphakathi lapha kuneyimali like trust me, you believe you me, kuneyimali kula mabhodo lawaya. La mabhodo lawa ugqola imali ithe, but leyo mali leyo akusimali leya manje. Twatla nguto rekering. Leya mali leya akusimali le ya manje. Imali yakudala. Like dala. I mean mangithi kudala, I mean khale. So, lapha kuleya ndawo leya sekunabantu abaningi abake bazama ukuyikhipha la mali leya. Ngutshela ukuthi ihlulile up until today. I remember omunye baba wathi mengela laphayana wahamba nomunye ubhuti. Remember nomunye ubhuti wathi no, le mali la mina ngiyikhipha la mali leya. Na kanjani ngiyikhipha? Athi lo baba lo asambe silande. Baya. Thatha induku zakhe, athatha wadla. Athi phew. Ayisihamba namhlanje madoda. Siyanda imali yenu manje makhehla amakhulu. Nisivikele. Siyanda manje imali esipoki lapha entabeni. Hayi sobuya nayo. Basuka ngempela baya. Mayifika laphayana kwaba ngathi amanzi athi. Yabona? Kwaba ngathi amanzi athi. Hayi lona abuyele emuva uthamba naye. Aphinda ukuthi amanzi athi abuyele emuva. Inyanga yangena. Inyanga ithi imingena amshobisa avikele imithi. Hayi khehla ngeke. La yahamba inyanga. Yaya. Yafika thola amabhodo. La mabhodo akhona ngisho ungena nje ngomgede bakwethu. Good clean. Le mali ikhona ngihlala ngiya lapha ngutshela into eyiqiniso. But uthe nje meyibamba enyusa 8. Hey. Mamesha. Mpama yuhluleng ushawe impama khona emshayile enye impama nyokuzuyazi. Ushawe enye impama teng yamkhipha ngomnyango. Batha nguhlike rongwena. Le mpama le imkhiphe ngomnyango wasemgedeni. Yamlahlela ngaphandle. That guy kade phuma intuthu ngomlomo, ephuma intuthu ngamadlebe, ephuma intuthu ngamakhala. La kunembobo nje, bephuma nje intuthu. So ngizama ukuthi kwena lezi imali zeyipoki bakwethu. Ngibatla utsibe ukuthi mina nguDr Uti angiyikhiphi imali zeyipoki. Rider mina nguthathe nguphakamise ngemali ezolanda isipoki sakho wena. Not isipoki ongasazi isipoki lesi sisukaphi.
umuntu angahleka athi lo baba lo wayelayeka wayenza ini. But I want to tell you an honest truth, akufani umuntu ukuthi awuzabela umndeni wakhe, akufani umjithe ukuthi uhambe emgwaqweni uyazama. Wena njengoba unje awuzami, ahambe emgwaqweni uhleli nje, ayikho into enzayo. U17 verse, ayikho into enzayo. Uride over 26 noma ride over 28 kuze ukwazi uphila impilo engcono. Unlike ukuthi ube umuntu ukuthi uholy but uyahlupheka. You are holy but uyahlupheka. Kunamadama amaningi ukuthi baselayinini njengathi njengomkhuloti. Baselayinini. Uma uyindoda ungekho elayinini usukudlala. Kumele ungene emgwaqweni uzama impilo. Ukuthi impilo uyizama ngani na kanjani kuphi, kumele uzame impilo. Kumele uzame impilo yazani. Uyabona lento yesikhwama sokuthi mina ngiphakamisa abantu ngaso, before lesikhwama ngisithola, angifuni ekutshela manga, abantu abaningi badlala ngami. Kwadlala ngami nangala. But lento le ngiyifuna lento. Lolo shuni lo ngufuna, ngaze ngawuthola. So, nawe uma umuntu kumele ukuthi ungene elayinini, ungene emgaqweni, funa impilo. Le mpilo uzithole, into ezokwazi ukwenzeka. Uyazi kunabantu ukuthi uze umuntu athi, "Hey, la mfazi la isifebe." Ungakusho lo mfazi la isifebe. Yes, okay, ungakusho. But indaba isekutheni, lo mfazi isifebe ufeba ngani? Ngekuku lakhe. Okay. Ufeba ngani ngomzimba wakhe? Okay. Ufeba ngani ngempilo yakhe? Okay. Ufebelani kuzakwazi ukudla. Angisho wena mhlawumbe uyefeba, but sengiyasho nje ukuthi kunezinto ezinye emhlabeni obona ukuthi angizenze kuze ngikwazi ukuthi ngiphile impilo engcono, ukuthi ngikwazi ngiphile impilo engcono. Mina kuyimanje I tell you about me njengami, about ngempilo yami nje. Do you know ukuthi la ngiphila khona yonke indawo abantu bathi, "Hey, uzinyoka. Hey, lo wenyoka. Hey, lo thwele. Hey, lo nani. Question ukuthi uzitshela ukuthi wena njengoba usemakhaya, lento ukuthi ngivele social media ngendaba ezithusa kangaka, do I enjoy it? No, I don't. Lento ukuthi ngihambe ngisuke la ngiyorisk impilo yami ngiye Malawi. Kuyimanje as I'm talking to you, ngisuka eKariba. As I'm talking to you, I was in Zambia, eKariba Dam, doing serious rituals, explaining this thing kuwe, while I know ukuthi abantu they are so judgmental. Do you think I enjoy it? No, I don't. But ngoba ngisemgwaqweni ukusiza abantu, kumele ngiyenze lento. Kumele ngiyiphile lento. Ngoba ngisemgwaqweni ukuthi wena uma ushaya ishandisi ungabanjwa, wena uma wenza ini ukwazi usizakala, kumele ngiyenze lento. Lento le kumele ngiyenze. Kunabantu ukuthi bahleli nje ayikho into bayenzayo. Ulengisa amasende from ekuseni, alengisa amasende emini, alengisa amasende ebusuku, alengisa amasende ntambama, alengisa amasende kusasa. Ulengisa amasende for the yearly 365 days of your life. The yearly 365 days of your life. Hayi khehla. Awuqabanga into. Ngikutshela ukuthi kunamadoda every week ayahamba yofuna imali eyipoki. Bashayeke. Baze bashayeke. Lento yemali eyipoki bakwethu, I want to tell you ukuthi imali eyipoki esihlele entabeni akulula ukuyikhipha la mali le. Why le mali kungilula ukuyikhipha? Ngoba le mali leya isuke ihamba nomuntu asemanzini. Awungizwe ukuthi njini kwena. Is not like imali yesipoki per se. Le ntaba lengiphakamisa abantu kuyona. I want to tell you an honest truth. Lapha kule ntaba leya kunomfula la. Zothini umlambonyana omncane la esayidini. Then is that cave. Kule cave leya there is nothing but it is clean inside. Being clean after kunamabhodo emali. La mabhodo emali agqwele imali. Awunguthi urekereng agqwele imali. Leya cave leya igada abantu ukuthi amajamani. Amajamani zama ukuthi labantu abakhulisa
Ama-dress abe makhulu abe ngaka. Igadwa amajamani. Leya cave le. So bayakutshela ukuthi ifoni ungangeni lapha, ungangeni udla inyama, ungangeni wenzeni. Ukuthi usebenze wenzeni akunankinga. But le mali le mntakaba ngutshela iqiniso. Ngutshela nje umaye. Mina imali zeyiposi entabeni bakwethu angihambi nomuntu ngiyoyikhipha. Ngiyaziba hore aniyithanda iqiniso. Ngifuna ngimtshela nje ngimtshela amaqiniso. Mina imali zeyiposi zasentabeni angihambi nabantu ngiyoyikhipha. But lapha emgedeni kunemali. Njengoba kunemali lapha emgedeni, mangiyenza imithi yemali esheshayo, ngiyenzela lapha kule mgede loya. Ngihlanganise lempande lapha ya kungani? Ingoba kunemali ngaphakathi. Lapha kule ndawo kwahluleka izinyanga, abaprofeti, abafundisi, abantu abaseke balimala kule ndawo bayolanda imali baningi kakhulu. I remember abanye baya babafike lapha na kuthiwa yimkhulu, but hey, masilokhu singene ngaphakathi sisithathe le mali sithi siphuma na kwavela itrain. Cabanga itrain ivele entabeni, yasho itrain alizalahle imali sabaleka, sabuyela futhi mkhulu, the very same mountain, sabuyela futhi mkhulu. Athi that day kwavela amaphoyisa amaningi, amaphoyisa amabhulu nezinja, sabaleka. Athi labe samba khona kuneyimoto eningi, kodwa kusasa there is nothing like that. Saphinda futhi saya kwavela inkomo eziningi, inkomo. Athi mkhulu sabaleka. Ngifuna ungizwe ukuthi ngithini kuwena. You will think I'm telling you fairy tales. I'm telling you something of which an honest truth. Nothing but the truth. Kwavela inkomo sabaleka. Unguthola abanye futhi baya lapha kule ndawo. Phela ukhumbula ukuthi mina ngikhuya lapha kule ndawo. Ngikhuya lapha ya. Ziyenzeka imanga. Omunye athi mkhulu sihamba sanje le mali le. Kwalo nje kwavela helicopter soloki la kuthini sabaleka. So I want to tell you ukuthi bakwethu lento imali zezipoki zasentabeni akusisipoki oyitshotshana ukuthi yiso umuntu owabulawa ashiya imali kumlungu. No, lezi imali leziya yimali zomnumzana wasemanzini. That's why mina ngaboniswa kuthiwa kumina mangenzela abantu into zemali ezinkulu ngiye lapha. Mina lapha ngiyaya, but lapha uma ngiya nomuntu akhona hleli ngihleli naye so ngimbheke izinsuku ezitheni ngoba lapha ngifuna mistake. Abantu asike balimala lapha kule ndaba ningi kakhulu. Angihambi nangu ukuthathe bese ngithi siyahamba siya lapha. Ngihamba naku ukuthi ngubona ukuthi uzilile, ube right, uclean, awudlanga inyama, awudlanga umfazi noma awudlanga indoda. Things like that. Akife yona fela kunke. Sometimes thatha umuntu udala edlana la dala umuntu efebereza. Uthatha umuntu umise entabeni nifika nalimala lapha ya. Nifika niyalimala lapha ya. Awungeke kehla. I want to talk about the month of December. The month of December is the last month of the year. It is the 12th month of the year. That's where you should count. That's where you should do something like self-introspection. Kuwe, uguti, what have I done? What did I do in the last 11 months of the year? What did I do? What did I do via the last 11 months of the year? Wenzeni? It's a question. You must make sure that question comes. What did you do in the last 11 months of the year? There are people of which are just living their lives. It is good karabo febe sex. Uphila impilo kungathi ubumnandi bo 2 minutes. Uphila impilo kungathi ubumnandi bo 2 minutes. You think like a rapist. Ayicabanga ukuthi I might rape this woman, then tomorrow I'll be jailed for the next 25 years of my life. A rapist doesn't even think ukuthi I might rape this girl, then tomorrow I can be jailed for the rest of my life.
ke kgwedi December o itjhebisise, uzibhekisise ukuthi kahle kahle, what did I do, ngiyenzeni for the last 11 months of this year? What did I do? What did I do? Omunye umuntu kuyimanje is only counting ama-ex abafana about 10 bakushiye nge-HIV and AIDS. 10 abafana bakudlile kulo nyaka. Omunye umuntu uthi ngizakhetha ama-ex awu-15 bakudlile nje kulo nyaka. Udliwe nje abantu abawu-15 uyi-1. Omunye umuntu udla abafazi abayi-20 just this year. By 2025 udle abafazi abayi-25, udle abafazi abawu-10 abawu-15. Today the outcomes is HIV and AIDS. Today you are sick. That's what you did for the year 2025. Omunye umuntu kuyimanje ulithela ukuthi mkhulu, mina into engiyenzile belonje ngidliwa imali abafazi nje, ngibheja lo ngishiya. For the last 11 months usudliwa abantu abadlula 15. There is something wrong in your head. Unani nix, bakudleleni mahala, ukene ini nix, uthenga imoto nix, udliwe nje mahala. Ujiwe fela wajiwa fela selemonsi. Ke kgwedi ya December. You must think ukuthi, what did you do for the past 11 months? What did you do? What did you do for the past 11 months? Bakwethu asizwane la, uma umuntu ukuthi udinga into yemali engahlangani namuthi, lana nguphake nguphathele impande noma ikhubalo noma imfihlo yamaSulumane. Njengoba ungibona ngifala isigqoko lesi kanje, isigqoko samaSulumane. Lento le mangikwenzela yona kumele ube nemali kanye 25,000 rand. Lana sisebenzise muthi sithuma indoda yeSulumane ukuthi kusebenzele ube nemali, yonke into yakho ikwazi ukuthi ibe right. Ungalibali noma ungakhohlwi ukuthi lento lemuyidinga it is from 25,000 ukuya phezulu. Siyakhandela lento, lesigqoko lesi kuba nala usibeka khona. If awufune ukusithwala njengami, mina ngiyasithwala ke sami isigqoko ngoba kunento yokuthi ifakiwe la kulento engisebenzelayo yeSulumane. Uyi-businessman, umashonisa, unamateksi, unamathenda, uyi-politician, uyini, lana siyakwenzela from 25,000 yonke into yakho ikwazi to be right. Ake ngizeyana ke sinendawo enumber 146 President Mbeki Drive, Unit 5, Fashion Walk Buildings in Rustenburg. Musi Rustenburg, please do your bookings. I'm around. Get yours.